Sanibonani, igama uLungile Khambule, ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sizoxazulula ibalo futhi. Kodwa-ke namhlanje uzobona ukuthi ibalo zethu azifani njengamihla. Uyabona-ke? Isibalo sethu sokuqala sithi 3x plus 5. Ngifuna ukuthi kubhale kubonakale. That izolingana no 17. Ngithatha omunye umbala. 17. Uyabona ukuthi lesibalo sethu sijwayele ukuthola ibalo ezino 3x bese kungabi nalutho eceleni, kodwa ke manje sino plus 5. Uye ke ozosinikeza inkinganyana. Phela basino 3x ayedwa, singakwazi nje ukuhlukanisa ngo3 ukuze sithola ux ayedwa. Manje ke sino plus 5. Sizomenza njani lo plus 5? Phambi ukuthi sixazulule isibalo sethu, ithi sibhale ukuthi kahle kahle u3x plus 5 umeleni. U3x ayedwa siyazi ukuthi siphinda phinda ux kathathu. Ngakho ke kuyafana nokuthi sithini? X plus x plus x. Bese ke sifaka u plus 5. Plus 5 sobhala amachashaza wethu i5. Sutshengisa ukuthi sinama chashaza i5 siwahlanganisa nabo x abathathu. Azosinikeza ngakhi? U17. Kodwa ke isingitshengise u17 ngamachashaza ukuze sobona ukuthi sisebenza kanjani. Yabona ke? Namachashaza wethu uzowabhala angu17. Nawo ke. Nje. Manje ke sichubeka kanjani ukuze sizothola ux wethu? Fanele senzeni? Uyakhumbula ukuthi basinento esingayifune ehlangane ngox senzani? Siyayisusa, anithi? Manje kumele senzeni? Sisuse lo plus 5 lamachashaza wethu i5 kuze kuzosala u3x ayedwa. Anithi ekugcineni sifuna ukusala ngox ayedwa. Manje asisuse u+5 icala, sochubeka ke sisuse ke lo 3x kusala ux ayedwa. Nakho ke sasusa amachashaza wethu i5. Masisusa ngapha kuleli cala leli, kumele sisuse kuleli linye icala. Anithi? Ngakho ke sosusa amachashaza i5 ke ngale kuleli linye icala. Phela ke bosusa into kuyafana ukuthi yenzani? Uya minus. Anithi? Kuyafana sithini? Sithi -5. Bosobhala ke esibalweni sakho uzobhala ukuthi sitheni? Sithe -5. Uyabona ke? Futhi ke into oyenza ngapha kuleli cala kumele uyenze futhi kuleli linye icala. Ungakhohlwa ke ukubhala u-5 wakho kuleli linye icala. Mase kunjalo ke impendulo yethu seyisala ngobani? Siyazi ukuthi labo 5 u+5 uyasuka futhi ke bosusa u5 ku17 kuyosala. Bhala ukuthi amachashaza wethu asele sekusela ngakhi? Sele angu12. Ngakho ke sizobhala ke impendulo yakho ukuthi 17 mususa u5 ku17 kuyosala u12. Ngibhale phansi ke kuze ngakhohlwa ukuthi ngithini. Ngaphambi ukuthi ngikhohlwe, ungakhohlwa ukubhala u3x wakho. Uyakhumbula phela sekusele u3x ayedwa, singakhohlwa ukubhala u3x. Yabona ke? Sesitholile ke ukuthi masisusa u5 sizosala ngo12 kuleli linye icala. Sekushoda ukuthi senzeni ke manje? Sino 3x ulingana no12. Sifuna ux ayedwa. Manje fanele senzeni? Sizohlukanisa ngo3 kumabili amacala ukuze sizosala nox ayedwa. Uyabona ke? Ithi ngibhale ngomunye umbala kuzobonakala ukuthi sesifike kuphi ke manje, sesikuliphi icala. Yabo? Masihlukanisa ke ngibhale. Masihlukanisa ngo3 kumele sihlukanise kumabili amacala. Yabona ke? Sisibheke. Masihlukanisa ngo3 ngisuse lamachashaza i5 kuze sobona sesele ngamachashaza njani angakanani. Yabo? Ufuna ukuthi kubonakale kahle ukuthi sisebenza kanjani kuze sithole impendulo yethu yaka x. Yabona? Sesihlukanisa ngo3
masihlukanisa ngo3 siyabona ukuthi kusala ux ayedwa yabona sihlukanise nangapha mele sihlukanise kayi3 ngakho ke so sala ngani ngamachashaza amane uyabona ukuthi kusebenza kanjani into yenza ngapha kuleli cala mele uyenze ngalo kuleli cala sisibhale phansi isibalo sethu x so sinikeza mohlukanisa u12 ngo3 uzothola u4 yabo futhi nangapha uyabona ukuthi emachashazeni masenza masihlukanisa ngo3 sizothola vele amachashaza ayi4 sisala ngani sisala ngox usinikeza u4 manje ke siwenza esinye isibonelo kuze sizoqonda ukuthi ya kusebenza kanjani mosebenza ngezibonelo ngezibalo ezinjeni uyabona ke kodwa kulesibonelo lesesilandelayo ngizoyenza ukuthi kube nzimanyana futhi angeke ngibhale amachashaza yabona ngoba manje ngiyabona ukuthi sesiyaqonda kancane ukuthi siyenza kanjani izibalo ezinjeni okay isibalo sethu 7x thingithi suse u2 ku7x lingana no -10 -10 phela yini inombolo yethu nephawu lokususa uyabona sesinama phawu wokususa amabili uyabona sino -2 ngapha sino -10 ngathi kuzoba nzimanyana kodwa ke sizosebenza ngalendlela le esisebenze ngayo phambilini uyabo socala ngani ngikhumbuze mele senzeni mele sisale ngox ayedwa kuze senze njalo mele senzeni sisuse lo -2 uyabo somsusa kanjani u-2 mawususa kuze asuke phela seka u-2 manje kufanele sibeke iphawu lethu lokuhlanganisa sithi +2 uyabo into yenza ngapha kuleli cala mele uyenze kuleli linye icala yabo ukuthi kulula kanjani bosokwazi ukuthi kumele uyenzeni sisibheke ke impendulo yethu sosala ngani sosala ngo7x ngapha kuleli cala u-10 u-10 mofaka anisesihlanganisa ngo2 uzosinikeza ngakhe yabo kuba nzimanyana manje ngoba sisebenza ngani ngamaphawu wethu wokususa sisibhale phansi sibheke kahle ukuthi kahle u-10 mase sifaka u2 ku-10 sizothola nayo ke induku yethu ufuna ukuthi cace ukuthi sisebenza kanjani yabo -10 uyazi ukuthi ngapha kwesingcela nithi so bala ke socala ku-10 anithi mohlanganisa uzoya ngapha kwesokudla so yakangakhi kayi2 uyabona ke masiya kayi2 siyabona ukuthi u-10 wethu bofaka u2 kusala -8 akusabo -10 noma u-12 kuba ubani -8 yabo kulula man kufanele uqonde nje ukuthi ngisebenza ngenombolo zami ezinamaphawu okususa ngakho ke manje kufanele ngibhale ini induku yami kuze kubonakala ukuthi ngikuphi yabo nakho ke 7x usinikeza -8 kumele senzeni ke manje sohlukanisa anithi sifuna u-x asale ayedwa ingakho sohlukanisa ngo7 yabo masihlukanisa ngo7 ngakhohlwa ukuthi into yenza ngapha mele uyenze ngale kuleli linye icala uzobona ukuthi vele masihlukanisa ngo7 sosala ngo-x futhi ke u-8 umhlukanisa ngo7 ngathi kuzoba nzimanyana ke manje u-8 buhlukanisa no7 umthola kanjani ngiyazi bese nithukile ukuthi yo sizoyithola kanjani lempendulo le kodwa ke ungayishiya iyi-fraction ngoba phela somtholile u-x wakho anithi sekuyi-impendulo yakho yokugcina leyo u-8/7 yabona ungamshiya kanjalo noma ungathi -1 phela u8 mkhulu naku7 ngakho ungashiya -1/7 ifraction yakho yabo ngiyathemba ukuthi lokhu kusizile kuze sibonane futhi bye bye